umuntu abekele nebendovena amandla ngithule isigqoko emakhosini ngiyakhulela sizwe sonke sikamunga noMakete sila kwaSithebe endaweni yaseMandeni emakhempini ngiyengayifaka ivideo la ishani la chaphaza khona usisi thizeni limvalele kwelinye lamagumbi limkidnapping lento lena isuke kanjani lento isuke emva ukufika kwaNgqongqoshe ezokhuluma uthe efika uNgqongqoshe wakhuluma wathula inkulumo emva kwalokho wayesehamba ukuhamba kwakhe kwasala kwakhona udweshu noma kwakhona ubuhiqihiko obuba khona ekhaya kunama-foreigner kuthiwa wangangeni namhlanje ngoba ko-8 kuzobe sekunamaphoyisa abafikanga. Udaba lama-foreign undocumented foreign nationals angifuni ukuphinde ngiwabone la ekhaya la kwamanye amafemi ngiyabuza ukuthi azongena ebusuku akithi amaphoyisa akhona azobuya nasebusuku nani ngizothumela ithimba angekho ozoxoxa futhi ukuthi ukhulumile uma kukhona ukuxoshile ngiyobeka nje amaphoyiseni abe sengithinta mina amaphoyisa amashayina akwaSithebe embonini zonke ngisho kanjalo almost zonke bahlukumeza abantu kunabantu abaningi la bangakhokheli imali zabo ama-leave pay bonke kahle kahle abakhokheliwe ama-leave pay njengamanje into ayenza amachina awezi nesolution kodwa athatha kakhulu abantu bokufika abafaka ngaphakathi embonini 2 into ayenzayo alanda ama-security companies bafowethu ama-security companies siyazi nani niyazama niyaphanda niyasebenza siyayidinga sonke imali kodwa akibuya kanjena-ke le nto lena uthatha imali wena abantu abawu-100 abanemindeni yabo abayondlayo bayalamba wena wedwa uyasutha sibasikhulu sakhe sizwe kwenzakalani into eyenzakalayo lama-security companies afika ney'bhamu ey'nkulu nje kwahle la ivale nje ey'khwameni azosabisa abantu afika avule sephethe abantu bokufika abafake ngaphakathi esangweni baqhubeke basebenze. So njengamanje sila kwaSithebe sizoyimisa yonke leyo nto leyo sizothi bafowethu makwenzeka nixoxe niba nevumelwano namashayina ey'thinta imali ekuthenini nakhona nizongena ephaketheni kunini cabangelani bonke labantu abagcwele la abaxakekile nabo abondla imindeni yabo. So sizosithola istrategy esizosisebenzisa but ekugcineni kosuku yizo lethu leli izwe lobo bomkhulu leli uma uthi iShayina alifuni ukuhlangabezana nezidingo zethu sabantu alihambe ongcono alihambe losebenza kwenye indawo. Ndabezitha la inkinga esibhekene nayo iqale ngonyaka odlule lapho befike khona uMEC uMEC ke wabe sefika ezoqhatha abantu wafike wathi ucela wonke amafemi akhona la ngaphakathi akhipha abantu bangaphandle uMEC uThami Ntuli wathi ucela akhipha abantu bangaphandle kulo mhlangano wakhe umama uLihle Ntuli okungomunye uLihle okungomunye wabantu abakhulumayo ukuthi bakhona abantu bokufika ube eseyithola eseyivictim yokuthi ahlukunyezwa amachina ngaphakathi okulidele ukuthi bamkidnap for 4 hours engathola amanzi engayi kuyochama. Singena lapho ke njengo-MK Labour Desk ukuthi sifike sizomrescueisha abasebenzi okuthe uma ngabe simthatha base bethatha isinqumo sokuthi ake bephume kanye naye ngoba engathi uyahlukumezeka. Okuthe uma ngabe bephuma abasebenzi umqashi ubese evala amagate wafaka inotice ethi usebaxoshile bonke labo basebenzi ngaphakathi. So ke kusukela ngomhla ka4 December sihleli ngaphandle abasebenzi abakhokhelwanga ama-leave pay zabo abakhokhelwanga ama-bonuses abo and inkinga ekuyiyona ihamba phambili kakhulu abasebenzi la ekhaya babhala u14 nge-hour lokho obese kuthi ubasebenza u9 hours ebese yena umqashi akhathe 6 hours bathole only 3 hours. Lokho sekubuyisa ukuthi ke manje isibabuyisela back ukuthi la ekhaya kubhalwa u3 nge-hour mangabe usebenza khona kulesikhathi samanje lapho sithi khona umuntu omnyama ukhululekile. So ke thina siku-MK Labour Desk silisana nakho konke lokho. Into eyenzakalayo ke namhlanje sibese sihamba ke sayo-applyela legal strike ukuze sikwazi ukuthi sibhale memorandum sikwazi ukunikeza umqashi ukuthi nawo ama-conditions esifisa ukuthi sikhulumele phekwawo. Njengamanje unqabileke umqashi ukuhlangana nathi kwafika u-SAPS kwanhlangana zimuka nomoya akafuni umqashi ukukhuluma
So ke sesiphinde samphoqa futhi njengamanje ke indaba ezitha ukuthi akasebenzise ke manje ke inyunyana ngoba ikhona inyunyana noma ingameli abasebenzi bala ekhaya kodwa yona iyavumeleka ukuthi ingene ngaphakathi. Sesisebenzise leyo strategy ke manje ukuthi bangene ngaphakathi nabasebenzi ababili abazomela bonke laba bantu ukuthi bayo negotiate ukuthi phela umqashi buyisela bonke laba bantu abawu400 emsebenzini ngokungenambandela ukuze yonke into ihambe kahle. Okuyilokhu ke manje ke esilindele ukuthi mabephuma ngaphakathi fanele size ukuthi outcome izothini. Siyathokoza.